Sanibonani, thokozani. Ngiyathemba niyaphila. Ngicela uma ungaka-like, u-like, u-subscribe, ucindezele i-bell notification. Namhlanje-ke ngizokhuluma ngokuphupha izembatho zesonto, kungaba amajazi, iphika ngokuhlukahlukana kwazo, nokuphupha amabhayi ezangoma ukuthi kuchaza ukuthini. Ukuphupha amabhayi, I mean amajazi, lokho kuchaza ukuthi unesithunywa. Kuyahlukahlukana-ke njengoba ney'thunywa sazi ukuthi zihlukene. Kuyahlukahlukana ukuthi isithunywa esinjani njengoba sazi khona iy'thunywa zamanzi, khona iy'thunywa zentaba, njalo njalo. Kanjalo futhi nokuphupha amabhayi kuyahlukana ngokuthi uphupha ibhayi elinjani. Kodwa namhlanje ngicela nje ukugxila kakhulu ngokuphupha amajazi ney'phika. Amajazi-ke ahlukahlukene, kunejazi elihlaza, ukuphupha ijazi elihlaza lokho lelo jazi limele iy'thunywa, yabo. Limele iy'thunywa, lichaza ukuthi umbathwe izalukazi ezasemanzini, yabo. Lelo jazi lelo lichaza ukuthi umbathwe izalukazi ezasemanzini, ayihloli zona ziyalapha nje kuphela ngamanzi, zithandazela abantu, zibeka abantu izandla bephile. Ngisho nasemaphusheni ziyakwenza nje lokho, uthole ukuthi uzophupha umuntu egula, uphuphe umkhulekele, uyabo, ubone lowo muntu loyo mhlampe esesindile, uyabo, ungaze umthintanga ngesandla. Ijazi elihlaza lelo noma eli-green. Sibe nejazi eli-yellow, ukuphupha ijazi eli-yellow lokho kuchaza ukuthi wembathwe iy'thunywa zasolwandle, uyabo. Lezi iy'thunywa lezi ziyahlola, ziyahlahla, zinolaka-ke futhi lezi iy'thunywa. Ilezi iy'thunywa lezi ezithi uma sey'qalile zaphakama, zikhipha ngisho amagama abantu, indlela nje ey'nolaka ngazo. Zikukhonzile futhi ukukhipha lezi zinto ey'gqitshiwe, kungaba amabhodlela, uyabo lezo zinto lezo. Zikhonze kakhulu nebhande ukuzila, umuntu ombathe lezi iy'thunywa ukukhonze kakhulu ukuzila, yabo. Sibe nejazi eli-blue, lesi-ke isithunywa sentaba lesi, sikhonze kakhulu ukuthi uyokhuleka entabeni, abanye basibiza ngesithunywa sezulu. Iy'nsizwa ey'ndala lezi ezay'gijima ngempela, uyabo. Amakhehla lawa aphrofethayo, iy'ndaba zabantu bay'donsa phezulu, bay'donsa emoyeni, anolaka futhi la makhehla. Sizoba nejazi elibomvu, uma uphupha ijazi elibomvu lokho kuchaza ukuthi umbathwe amakhehla asentabeni. La makhehla lawa ayekhonza imithi, ekhonza iy'nyanga, I mean eyiy'nyanga, uyabo, eyiy'nyanga, abazingeli, yabo, ayehamba namabutho nje lawo makhehla lawo. Bona-ke abafuni into engena kakhulu ekhaya, yabo, bayavika, bayaphebeza iy'nto ezimbi. Ibona futhi abakulela nezitha zakho, uyabo. Akuchazi ukuthi uma uphupha ijazi elibomvu usuzoba umnkunzimalanga umbhorofi, cha. Leli ijazi lezimpi leli, ijazi lokunqoba, ijazi lokulwa nezitha, uyabo. Sibe nejazi elimaruni. Phupha ijazi elimaruni kuchaza ukuthi uney'thunywa lezi okuthiwa amakhosi, uyabo. Amakhosi omndawe, uyabo, wale phezulu entabeni, noma idlozi langaphandle. Leli-ke lishintshile imo-ke ngoba uzwe-ke abantu uma bekhuleka esontweni umuntu eseshintsha iy'limi, eshintsha iy'limi, kusuke kuyila makhehla-ke lawa ayakhuleka kakhulu, ayakhuleka kakhulu, nawo futhi awakhonzile amanzi. Sibe nejazi elimhlophe. Ijazi elimhlophe-ke iy'thunywa zamanono lezi. yabo. Iy'thunywa zamanono, abantu abakhonza amanzi, izalukazi, ziyahlola lezi zalukazi futhi izona ey'khanyisa indlela, zikhanyisa indlela icace ithi bha. Zithanda amanzi, y'thanda iy'ziba, y'thanda amakhandlela ukuze izinto zakho uma usuthinte lezo zinto abay'thandayo bayaphakama bese benza iy'mangaliso, benza imilingo. Hhayi ukuthi angigcine nje la, kodwa angithinte ijazi, ngizothinta nje amajazi angiqhubeke, angiqhubeke ngoba sengize ngaqala. Sibe nejazi eli-brown. Ijazi eli-brown leli-ke lihambiselana kakhulu-ke lona nomngomo, yabo. Sithunywa somndawu lesi, sihambiselana kakhulu-ke nomngoma, yabo. Bese sizoba nejazi elimnyama. Ijazi elimnyama lihambiselana ney'khwama zomnyanga, iy'khwama zentaba, nakhona futhi liyawathanda amanzi, iy'thunywa zalo zithanda amanzi. Sibe nejazi eliphephuli, ngiyaxolisa nje ukusheshisa, isikhathi sami sokuphuma la emsebenzini sesishayile manje sengithi sibe nejazi eliphephuli, leli ijazi lamandla leli, ijazi ley'thunywa ey'vela kokhokhomkhulu. Zinamandla nazo lezi nsizwa lezi okuphrofetha, ziyaphrofetha kakhulu. Bese siba amajazi axuba imibala-ke. Isikhathi esiningi la majazi axuba imibala kusuke kuhlanganiswa imimoya, uyabo? Kusuke kuhlanganiswa imimoya ukuthi leyo mimoya leyo ingadonsisani ngawe, yabo, ibambisane, yabo. Ingabi nemibango phezu kwakho, yabo. Iyakhombisa ukuthi wembethwe hlobo luni futhi le moya noma lesithunywa. Nje ngizokwenza isibonelo, ukubona ufake eli-yellow ngapha, li-green ngapha, lelo iy'thunywa zogogo, iy'thunywa zasolwandle, iy'thunywa ey'thanda amanzi. Sizoba nejazi eli-blue and white noma elixuba umbala o-blue nomhlophe, zithunywa zentaba lezo ey'hamba nani, ey'hamba namanono. Kuzoba nejazi uthole ukuthi liyingwe, lelo likhombisa ukuthi unesithunywa esinamandla, isithunywa samakhosi, yabo. Kube elimnyama neli-black and white. Yo, lelo jazi lelo-ke u-black and white, amakhosi lawo, amakhosi omndawo, beza nengcebo, beza nemali, beza nodumo. Uyaziwa uma usufike kulelo jazi lelo, wenza izinto zenzeke. Kube neli-black and brown, leli ijazi lamakhosi leli lihambisana nesiphiwo. Umuntu isikhathi esiningi osuke esefaka lelo jazi uyethi uma efuyile ziyamthanda izinto, uthandwa imfuyo nje njalo njalo. Ya, uma uphupha lezo zembatho lezo nje kusuke kunjalo. Ngizobuya ngizochaza amabhayi, ngizobuya ngizochaza amabhayi. Uma ungifuna uyangithola, inamba yami 0749012457. Ngibonge, ngibonge, ngibonge bantu bakaThixo, bantu beSilo.